Hayi kona kambe kahle umcimbi. Hayi kodwa mina ngisathukile ukuthi sengiphinde ngashada futhi. Hayi bantu buso washada. Hawu hey. Abantu ngiyasho ukuthi hayi ngoba ngibona masishada lapha indlela oshada ngayo wena ngithi ngathi umuntu sokwashada lo. Yabona nje into engixakakhuluma sengikhuluma nabasekhaya sengithi hayi sekuthathela indoda yesibili ngephuza. Hayi ungabatshela ukuthi akungaqondile besithi nje sizobashade. Hayi kangcono simane sidivorce. Bese divorce. Kodwa esikwazi ukudivorce phela singaxabananga. Usho sifanele siqale sixabane. Kumele siqale sixabane. Kodwa ngeke sikwazi ukuxabana singathandananga. Usho sifanele siqale sithandane. Kumele siqale sithandane. Kodwa inkinga yami mina ngeke sikwazi ukuthandana ngingakasheleki. Bese uma ngiqale ngikushele. Konje ngizingishela bani? Hayi unga-inbox unonto R Facebook. Facebook akuzoba lula-ke uzo-inbox usenda amaphumulo konje. Yeah, hayi sekuzoba lula.